Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eyishisa igama lami nguvusi mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu. Udaba luthinta ungizwe umfoka mchunu ke lapha nawe ingane zakwethu. Ungizwe lapha nawe ingane zakwethu uphendule kabuhlungu ke lapha nawe ingane zakwethu ngenkathi ekhuluma nenyanga ke lapha eyumngani wakhe eyaziwa ngoDr. Khehlelezi ke lapha nawe ingane zakwethu. Ngalokho makhulu ake sikudedele iclip uzwe ukuthi ungizwe uphendule wathini mayingabe inyanga ekhuluma naye einkundleni zokuxhumana weingane zakwethu. Si-channel siyacela ukuthi uma umusha wenza okulungile ucenze subscribe cenze nebell ukuze uzothola njalo ama notification masiposta ivideo entsha. Si-channel siyabonga. Awusho ngizwe lokutshwala ojwala ukuphuza awugcwali yini esiswini uzwisise sesikhukhumele sesibhlungu ngaphela ijuice mangathi mina ngihlalele ukuphuza ijuice ubusuku bonke isizwe siyagcwala utshwala bona asigcwali yini. Ungazongishayela kabi mina ngifuna ukubhulelwa mina angilona iclient lakho mnomzo azongishayela kabi awubhulela ama-client akho ngoba wonke ama-client akho ayaphuza abasebenzi bakho bayaphuza omkakho bayaphuza uwena phela ongaphuzi ungazobheda la ungazobheda nje uyeyisa wena uyisibhela nje ngitshelela ngempela mzongenzeni ngenzeni